Ngiphinde ukubingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Silungiselela ukubuya kwenkosi uJesu Kristu oyinkosi obusa kuze kube phakade. Siyabonga bazalwane ekseni. Ngifisa ukuthi namhlanje sikhulume ngalokho engikuthembisile ukuthi nakho ke manje ibandla selihlwithiwe. Yini ezobe yenzeka ezulwini ibandla lihlwithiwe? Ngifisa siqale kulolo hlangothi njengamanje. Isimo sivume ensukwini sizokhuluma futhi ngokuthi ke kuzobe kwenzakalana emhlabeni emva kwebandla sehlwithiwe. Lokho engizokusho lana ngizokunikeza amavesi eceleni kwakho ngeke siwafunde, ngizocela ukuthi uyifundele. Ngifuna ukunikeza isithombe nje ukuthi mase lihlwithiwe ibandla nangu uJesu ke manje selihlangene naye ngoba la emhlabeni nje basilana nje sikholwa uJesu sishiye nomoya ingcwele. Umoya ingcwele nguye ke ozosithatha ayosipresenta asinikele lapha kuJesu Kristu kwi second heaven emoyeni la inkosi izobilinde khona. From there inkosi uJesu ke together with umoya ingcwele uzobe sesithatha uJesu esisa kubaba. Then ke ngizoqala lapho ke ngizosho lokhu ngoba ngifunde iBhayibheli, ngizosho lokhu okuseBhayibhelini, kodwa ke ukuthi kuzoqala kanjani kulandelana kanjani imfihlakalo kaBaba leyo. Kodwa iBhayibheli lisitshelile ukuthi nazi izinto ezizokwenzeka ezulwini, and lezi zinto lezi isikhathi lesezokwenzeka ngaso andukuba uJesu abuye kwesibili ezomisa umbuso emhlabeni. So ke okokuqala into ezokwenzeka uma sibheka laphana okokuqala ngokwencwadi yabaseThesalonika bokuqala chapter 3 verse 13 no chapter 5 verse 23 ka 24, then abazalwane kumele ukuthi kukhulunywe kushiwo ukuthi bangcwele bapheleliswe emngcweleni inkosi uJesu. Kufanele badeclarewe, they must be declared blameless, ngoba ngesikwazi ungena ezulwini si blameless, sinamabala sinamachashaza, so we must be declared blameless. So kufuneke kufikele uJesu enze leyo nkonzo yokusiphelelisa ekuthenini singcwele asinacala, ngoba vele uyena ozosenzela umusa. Thina sizozama konke ukuthi sibe ngcwele, kodwa ukuba ngcwele lokhu kongena ezulwini kwenziwa inkosi uJesu. So ke uJesu mase silandileke sikwenzile sidlale lethi part ethi role njengokuyala kwezwi, then uJesu yobe sedlale yakhe esenze yakhe yokuthi asiphelelise ukuba ngcwele. Then ke uma sesi blameless uJesu uyasithatha ke manje unumber 2 into ezokwenzeka kule process yokuhluthwa kwebandla. Siyasuka manje kwi second heaven, uJesu has declared us blameless. Siyahamba manje sibheke kuBaba. Then unumber 2 presentation before God, siyokwethulwa manje phambi kaNkulunkulu. uJesu esethula uthi Baba, njoba wanginikela ngaba umhlatshelo ngachitha igazi lami ngafela abantu ukuthi bagezwe ngale ezonweni zabo, napa abantu engibatholile, napa abantu engibuya nabo. Uyasibeka manje uzosipresent, uzosethula phambi kaNkulunkulu. Then mhlambe ungakufunda lokho kwabase Efesu chapter 5 verse 27, ufunde amaKolose chapter 3 verse 4, ufunde u1 Thessalonians chapter 3 lokade sobheka uverse 3 wakhona uzoyithola futhi leyo ndaba lapha. Then mase sesithuliwe ke uNkulunkulu, then uJesu esesithulile, uBaba esethi okay ngiyabonga ndodana yami, ngangifisa ukuthi abantu basindiswe babuyisane nami, yibo laba. Right, unumber 3 sesiyongena manje ke ekwahlulelweni kwenkosi uJesu nabantwana bakhe. Ngicela ukuthi sikhumbuzane ke lapho, njoba sesihlithiwe njena kusho ukuthi akusikhona ukwahlulelwa lokhu kokulahlwa, kodwa ukwahlulelwa lokhu kokuthi siqheliswe imqhele. Ukwahlulelwa lokhu ukuthi manje kuhlulelwa imisebenzi esiyenzile ukuze ngayo sivuzwe
sibe rewarded. So umuntu ngomsebenzi awenzile sisemhlabeni kumele ukuthi athole ireward yawo aqhelisa umqhele wakhona. So ke siyongena kwi-judgment seat ke manje. Lapha kwi-judgment seat uJesu uzobe sebenzisa umlilo ukuhlulela imisebenzi. Yonke imisebenzi umuntu ayenzile emhlabeni izobe sinqanyuliswa emlilweni. Then indaba unqanyiswa emlilweni kucheckwa igenuineness ukuthi ngempela wenziwe ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo entandweni yakhe ekukholweni ngokwezwi lakhe. Kucheck izinto eziningi. Ngicela ukuthi ngixoliseke kulokho ukuthi ke kungani yipi into imeasurement uNkulunkulu azobe isebenza uJesu azobe isebenzisa ngaleso sikhathi okwenkosi lokho ukuthi ke uzojaja kanjani imupho right imupho ngekho right umsebenzi. Kodwa okunye kwakho okuzokwenza ukuthi umsebenzi usale emlilweni ushe mhlambe ilokhu ukuthi wenza umsebenzi kaNkulunkulu kanti awenzi lokho othunyelwe khona emhlabeni. Umuntu nomuntu unento athunyelwe emhlabeni kuba ayifulfile. Then umuntu angayinikeza isikhathi sokufuna ukuthi uNkulunkulu ngilethele emhlabeni. Njengoba sengisindisiwe nje sengisidalwe esisha kungani ngisindisiwe umuntu ahambe kwileni yakhe enze umsebenzi wakhe itask yakhe exactly lokho uNkulunkulu amisele khona. uNkulunkulu uyamcela ukuthi akwambulele uNkulunkulu. So ke uthola ukuthi umuntu uzofika isikhathi sokuthi ngempela yena purely honestly enhlizweni yakhe uyasebenza ukukhuthela usebenzela uNkulunkulu kodwa kukhona lokhu akakaqali ngisho ukuqala lokho akuzele emhlabeni. Well uma ethola ukuthi uNkulunkulu ngempela purely hayi ngoba emelana noNkulunkulu hayi ngoba enenkane disobedient kodwa inhliziyo yakhe uNkulunkulu mayehlola athola ukuthi impela ubemthanda uNkulunkulu uyamkhonza uyamsebenzela ngokuyinikela ngokuyidela yabona. So lo muntu uNkulunkulu omenzele umusa uthahlwithwe but imisebenzi yakhe ngenxa ukuthi konke kade kusebenza ubekade ubelingisa yena ube actor noma ube actress ubelingisa nje ubengenzi lokho amiselwe khona ayikho ngokaNkulunkulu ngokwecebo likaNkulunkulu. So ke lokho kokunye kwakho kuyokwenza ukuthi imisebenzi isale emlilweni ishe ngoba is not genuine. So ke umuntu ubelengisa ubeshumela njengobani befakaza njengobani ubelengisa obani ukuthi ngithandaza njengobani uyabona ngikhuluma njengobani. So akabi yena lo usalingisa abanye abantu. So ke akukho kwakhe awukho umsebenzi azoqheliswa ngawo azorewardwa ngawo ngoba imisebenzi ekuyi imisebenzi yabanye abantu ayowakhe. So ke esinye sezathu uJesu nazo ezakhe kodwa okunye lokho izwi leNkulunkulu lengibulayo ukuthi imisebenzi yosala emlilweni ngenxa leso sizathu. Right, injongo yokuthi abantu bajaje singene kwi-judgment seat. Lokho kutholakala kuphi lokho? Kutholakala lapha naMaroma chapter 14 verse 10, Revelation chapter 12 verse 12, nencwadi 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Mofunda lo ncwadi uzothola lapho ukungena kwi-judgment seat yewundlu. Right, asikisi uma sebeqhelisiwe kabantu imqhele nombani ke manje usephethe imqhele yakhe and mind you awukho umsebenzi manje ozowenza oyothola ngawo umqhele ngoba leyo msebenzi yemqhele siyenza la emhlabeni lapha nasengumqhele wakho wa forever. So ke mayishila imisebenzi yakho yonke wena ngeke ulahlwa nje ubuhluthiwe nje ngeke ulahlwa ayikona ijudgment yokulahlwa lekuhlukana noJesu kodwa ukuthi uqheliswe. So ke uyohlala kungenalutho ke esandleni. Abantu bothi bethola imqhele yabo ngoba bona bayihluphile emhlabeni basebenza bafuna icebo likaNkulunkulu ngabo. So uma sebesebenza basebenza lokho eksehla uNkulunkulu abasindisele khona ngokwecebo lakhe. Uma ufunda ama-Efesu chapter 2 verse 10 ukuthi uNkulunkulu wasimisela umsebenzi ngaphambilini and mase sisindiswe sonke simukela umoya ongcwele. Umoya ongcwele usiphi iphiwo lezo phiwo izona sisebenza ngazo. So ke asikho isiphiwo umuntu okufuneka sibukele phansi ngoba abanye abantu imisebenzi yabo yosha ngenxa ukuthi badelela iphiwo abaphiwe zona bayibona zingelutho. So zivelulese kanti asikho isiphiwo esingekho important osinikezwe umoya ongcwele kumele ukuthi usebenze ngaso ngoba siyizithe emzimbeni kaKristu. So ke okulandelayo uma ngabe sesihlulelwe ke nombani usephethe imqhele yakhe ke manje into ezobe silandela sesingena emshadweni wewundlu.
marriage with the lamb. Siyohlala nenkosi uJesu, siyohlaliswa, siyoshadiswa, siyohlanganiswa ukuthi asophinde sihlukane forever. Then mhlambe lokho ngakuthola kwisambulo 19 verse 9 egameni kaJesu. Then uma ngabe sesishadisiweke le routine noma le pattern engikhuluma ngayo kusukela kwi-rapture, uzokhumbula ukuthi umuntu uma ngabe eshada kwenzakalani. Isithombe esifana nomuntu uma ngabe eshada, ubaba uyayithatha intombazana ayinikele kumkhwenyana, umkhwenyana ayithathe kuyohlanganiswa nolokhuzana lo umfundisi ozoshadisa, bahlanganiswe. Emva kwalokho kuyohlala esidleni, kudliwe, kujatshulwe. Kusuke lapho umakoti bese umkhwenyana amthatha amise ekhaya, uyomfaka endlini yakhe. Emva kwalokho amfundisa impilo yokuthi la ekhaya siphila kanjena. Ipattern iyo leyo. Right, sekushadiweke, sashadiswa nebandla, ibandla lishadiswa noKristu. Then umshado wenziwa uNkulunkulu uqobo. Then sashadiswa, then sa-celebrate umshado. Then emva lokho ke sesingena sesiyathathwa umnyeni wethu uJesu, siyasithatha manje nje besithembisile kuJohn 14 uverse 1-3 ukuthi ekhala baba nginezindlu eziningi, njengomakoti wakhe manje sesishadile. Then usiyasithatha manje usesisa manje kuma mentions ethu. Yilo nalo siyonikezwe mention yakhe, indlu yakhe. Njengoba phela umakoti mayifika ekhaya manje, umkhwenyana umakhela indlu, nansi indlu yakho unkosikazi wami, amfaka kuyona, amkhombisa, amnikeze ikhiye. Then ke ilokho kuzobe kwenzeka, siyongena ama mentions ke manje. Unumber 5 mhlambe lapho singakuthola ku Revelation chapter 3 verse 12, uLuka 22 verse 29, ka 30, njoba ngishilo ngathi John 14 verse 1-3, Revelation 1 verse 6, kanjalo amanye amavesi kusuyathola wena. Then from sesiyazi ke manje nombani usiyayazi indlu yakhe, siyabona, sesinikeziwe izindlu zethu ngokwama mentions akhona ekhaya ezulwini. Then umuntu uphethe umqhele wakhe waphakade angasoze ahlukana nawo. Then okulandelayo lapho number 6 sesi-introducewa, sesethulwa manje kwi-system of worship yasezulwini, indlela yokukhonza, the routine of living. I mean the routine of living, indlela yokuphila, system of living yasezulwini sesethulwa kuyo manje ukuthi ke nansi indlela yokuphila la ekhaya. Umakoti phela uyamazisa lana ukuthi ke khona obani sisebenza kanjena, sijwayele ukuvanga lesikhathi, amanzi, ama-toilet angakuphi, igceke linjani engakanani, umngcele yabona, routine of living, indlela manje yokuphila, yokuhlala lana ekhaya lethu esifika kulona ekhaya ezulwini. Right, mhlambe leyo ncwadi siyayithola futhi uma ungabuya uhlehle back lapho kulokhuzana ku Luka chapter 22 verse 29, nesambulo 1 verse 6 kanjalo. Yes, routine of living. Laphana ku settlement of mentions bazalwane, i-Revelation chapter 3 verse 12 verse lakhona, no John 14 verse 2-3, ama-Hebrew 11 verse 10-16. Ngiyaxoxa kakhulu ukuthi ngiwaphambanisela amavesi lapho, kodwa ke uzofunda. Then number 7 okugcina sesiyazi i-routine of living manje. Then okulandelayo ke bazalwane bese kuthi ke regular worship, isambulo 19 verse 1-9, Luke 22 verse 16 no 18, Revelation 20 verse 1-10, Zechariah 14. So lapho ke regular worship, indlela manje yokukhonza continually, ukuthi singama worshipers. Kwamanye ama audios ngirecordile ukuthi umuntu uphilela iworship, umayithi uJesu mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengoba injalo enziwe ezulwini, bekumele bazalwane sijwayele ukuworship uNkulunkulu, sihlukanise uNkulunkulu ngempilo yethu, sidele konke nje uJesu siyalile ezwini lakhe, ukuze sikwazi ukuthi siprepare ukuthi ezulwini kuyakhonzwa, kuyaworshipa, indumiso nje yodwa, one way. Kukhona lokho nakwisambulo chapter 4. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi yomusa sibusise egameni kaJesu. Amen.